Eminyakeni eyishumi noma engamashumi amabili edlule, noma ubani owayenama-block amathathu wayethunyelwa ukuyosebenza. Lokho kwakungenxa yokuthi ubuchwepheshe abuzange buguquke futhi ukuqonda kwethu lawo mabhuloki nakho kwakungaguquki kuze kube seqophelweni lapho singenza khona i-angioplasty. Kodwa eminyakeni eyishumi edlule, kube nentuthuko enkulu futhi ama-block angu-100 angelashwa nge-angioplasty cishe ngamaphesenti angu-95 empumelelo kanti ama-block amaningi angelashwa ngamaphesenti angu-99.9 empumelelo. Lokhu kusho ukuthi iningi leziguli ezinamaphlokhi amaningi noma amaphlokhi aqinile noma angu-100 zingelashwa nge-angioplasty. Manje lokhu kungase kube ukuphikisana okuncane kulokho okushiwo umbono ovamile phakathi komphakathi futhi yiqiniso phakathi kohlangothi olumbalwa lwezokwelapha futhi. Lokho kungenxa yenkolelo yesikhathi eside yokuthi amaphloko amaningi akufanele aphathwe nge-angioplasty ngoba athuthukisa lokho esikubiza ngokuthi i-restenosis. Lokho kuyibhuloki futhi ngaphakathi kwe-stent. Manje le nkinga isixazululwe cishe eminyakeni engamashumi amabili edlule nge-stent eluting stent kanye namabhuloki angu-100 angelashwa ngezintambo eziningi ezintsha, amakhathetha amasha, ubuchwepheshe belasa. Sinobuchwepheshe bokuzungezisa futhi amabhaluni amasha nama-stents akwenze kwaba nokwenzeka ngempela ukunikeza imiphumela ecishe ibe mihle njengokuhlinzwa noma ngezinye izikhathi engcono nakakhulu. Futhi iqiniso liwukuthi cishe asikho isiguli esifuna ukuhlinzwa. Inkinga ukuthi besingenabo ubuchwepheshe bokugwema lokho, kodwa namuhla sesinabo. Namuhla sesinobuchwepheshe bokuvimbela ukuhlinzwa kusenesikhathi. Mhlawumbe eminyakeni eyi-10 noma engu-20 ezayo bangase basadinga ukuhlinzwa, kodwa namuhla, esimweni sanamuhla, izivinini eziningi, ukuvinwa okuphelele okungu-100, ukuvinwa kwe-left main stent, konke kungelashwa nge-angioplasty futhi kuphumelele kakhulu. Imiphumela yesikhathi eside ifana nokuhlinzwa. Futhi kukhona nomcabango wokuthi abantu abane-diabetes akufanele benziwe i-angioplasty okwakuyiqiniso eminyakeni engu-20 edlule, kodwa akusilo iqiniso manje. Ngakho-ke ukukhethekile kwami ku-chronic total occlusions okungamabhuloki angu-100 abelokhu ekhona izinyanga eziningi. Lawa amavini aqinile, ngakho adinga izintambo ezikhethekile, ama-microcatheters, kanye nobuchule obukhulu ukuze kuvulwe lezo zindawo bese kufakwa i-stent. Kufanele uqaphele ukuthi cishe ingxenye eyodwa kwezinhlanu zeziguli ezine-angiogram zine-100 block futhi uninethi wesizathu sokuthi kungani lezi ziguli ziyohlinzwa ingoba lelo bhuloki elingu-100 alilashwa yilowo dokotela. Ngakho ukukwazi ukwelapha lelo bhuloki elingu-100 yisizathu esiyinhloko esenza sikwazi ukugwema ukuhlinzwa futhi sinikeze iziguli i-angioplasty engavamile cishe zonke izinhlobo ze-coronary artery disease.